Ngiyabingelela kubabukeli, ngiyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba ngamalunga ale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe abalithokozela lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Umkhosi womhlanga ungomunye wemikhosi emikhulu yesintu samaNguni, ogujwa kakhulu eSwatini naseNingizimu Afrika, ikakhulukazi KwaZulu-Natal. Lo mkhosi ugxile ekugcineni amasiko, ukuhlonipha ubuntombi kanye nokuhlanganisa isizwe. Umkhosi womhlanga ugujwa njalo ngenyanga kaMandulo esigodlweni seNgonyama yaKwaZulu eNyokeni. Umkhosi womhlanga waseSwatini wenzeka esigodlweni eLudzidini. Ngesikhathi seNkosi uSobhuza wawubanjelwa kwaLubamba. Umkhosi womhlanga eNingizimu Afrika waqala kudala kusabusa amakhosi akudala, wahamba washabalala ngesikhathi umbuso wakwaZulu uthathwa amaNgisi, waphinde wavuselelwa yiSilo uZwelithini. ESwatini izintombi zihambisa umhlanga kwindlovukazi, kanti eNingizimu Afrika umhlanga uhanjiswa kwiSilo samaZulu. Iqhaza elenziwa umkhosi womhlanga. Umkhosi womhlanga ukhuthaza izintombi ukuba zizigcine zihlanzekile ngokomzimba nangokomoya. Lokhu kwenza ukuthi izintombi zivikeleke kwizifo zocansi nokuthi zikhulelwe zisencane futhi zingaganile. Izintombi ezivela ezindaweni ezahlukene zihlangana zibe munye. Lokhu kwakha ubunye, uthando nokwazana phakathi kwesizwe. Izintombi zifundiswa ngenhlonipho, ukuziphatha nokubaluleka kokuba ngumfazi ozohlonipha umuzi wesikhathi esizayo. Umhlanga usetshenziswa kulo mkhosi ngoba uyisitshalo esiqondile, esiqinile futhi esikhula sihlanzekile emanzini. Lokhu kufanekisela ukuqina kwesimilo, ukuhlanzeka, ukuzigcina, ubumbano, ukuhlonipha ubukhosi nokugcina amasiko esintu ephila. Ngokwezinkolelo zesintu, umkhosi womhlanga uhlotshaniswa noNomkhubulwane, unkulunkulukazi wesizwe samaZulu, ohlotshaniswa nemvula, ukuzala nokuvikelwa kwezintombi. UNomkhubulwane uthathwa njengomvikeli wobuntombi, umama wemvelo, nomnikezeli wokuchuma. Ngaphambi kokuba kuqale umkhosi womhlanga, iSilo siyaphahla sixhumane namakhosi esizwe asalala ukuze kuqinisekiswe ukuthi umkhosi uzohamba kahle futhi uphephe. Ngesonto lomkhosi iSilo sivame ukuhlala esigodlweni futhi singene emgonqweni ukuze sigxile ekulungiseleleni umkhosi. Ngalesi sikhathi ezinye izinhlelo zeNgonyama ziyamiswa ukuze igxile kulo mcimbi. Ngaphambi kokuba izintombi ziye kulo mkhosi womhlanga, ziyahlolwa ezindaweni ezivela kuzo. Amatshitshi avunyelwe ukuya kulo mkhosi kuba yilawo asethombile, futhi ayafundiswa alulekwe ngendlela okufanele aziphathe ngayo. INgonyama ikhetha inkosazane yaseNdlunkulu ekuzoba yiyona ekha umhlanga wokuqala kulo mkhosi. ESwatini izintombi ziqala umkhosi ngokubhaliswa esigodlweni seNdlunkulu futhi ziqondiswa ngamakhosi akhethiwe. Zihlukaniswa ngeminyaka lapho ezindala zivame ukuhamba amakhilomitha angama-30, ezincane amakhilomitha ayi-10, ziyoqoqa imihlanga. Ngemuva kohambo izintombi zibuyela esigodlweni ziphumule futhi zilungise izinwele nezambatho zokusina. Usuku lokuqala lokusina luqala lapho izintombi zidlala enkundleni, ziqhubeka nokucula izingoma ezehlukene. Usuku lwesibili nolokugcina lokusina kuba usuku olubaluleke kakhulu ngoba kusuke kukhona namakhosi ebukele. Ngemuva kokusina izinkomo ziyahlinzwa, izintombi zithola ingxenye yenyama.